Orlando Pirates 6. We talk football. Orlando Pirates 5. Isenjalo 6. Orlando Pirates 5. Kule nalo ziqanda. Nginokwenza umkomso. Komso uthi. Hayi mina anginemeneze. Angineme. Ngizosaphosisa ngakithi eThekwini, ngisuka eThekwini. Sengisengashizi ngizobe lutho. Kumele bashaya 5. Usho ukuthi umemezeka kancane asikuzwanga. Kodwa ngoba nami izolo ngiwinile, nami ngiyenzile umsebenzi izolo. Yebo. Amakhosi ibhola. Amakhosi. Izolo. Bawenzile abafana basekhaya umsebenzi izolo. Yeah. Sengizoza manje ukusaba ngasekhaya eThekwini. Yes. Hayi moya wami aweneme neze. Aweneme. Hayi moya wami aweneme. Manje namhlanje nje uboneni. Bayile siyethusa noma ikorenje ngenhlanhla phambi kwekhamera. Hayi ibhola la limnandi iyadlala kodwa kahle. Yeah. Hayi iyadlala. Iyadlala. Hayi noma wami ungenene, noma wami unene. Ayibona unene. Mana ake siyeke ngoba izolo awutholanga ithuba lokukhuluma ngekhosi. Umdlalo wayizolo wona ubone kahle. Bakhosi ibhola, bayi umnandi kakhulu. Ya phela 3-1 Chiefs. Oh yeah, 3-1 yebo. 3-1. Yeah. Uvilakazi ushabalala. Amnandi uvilakazi umnandi. Yeah. Awushabalala naye umnandi. Yeah. Yasinike lesifunayo, sifuna igoli iwin. Yebo. Ya noDuba isaka sethuba lesi. Ya uDuba usethanda ukuthembeka manje. Ya. Shaya igoli le-striker la. Shaya igoli ya. Yeah. Yeah. Nizoyishaya Sundowns. Nizoyishaya Sundowns. Shaya Sundowns. Azoshaya Sundowns yadula. Yeah. Asazula lapha. Enganamanye amakhosi athi hayi iSundowns azoyinika ukuze amabhakaniyeke zoyiwinile. Cha phela bese ngakwenza lokho. Mina ngishaye phambili. Mina ngishaye. Exist kumele bashaye sonke bashaye phambili. Yeah. Hayi, nani bese esikweleti vele. Phela siyasikweleti. Yeah. Hayi esikweleti kakhulu. Uzoyishaya. Hayi phela. Yeah. Phela. Sayishaya phela. Siyabonga mfowethu.